Thokozani, ngibingelele isizwe sika baba omkhulu namadonga Mdletshe, ukhuluma umayeni insizwa kaMkhulu. Bakwethu, namhlanje ngizoke ngigxile la kule ndaba yamanzi. Ukugezwa bafowethu kubaluleke kakhulu. Kubaluleke kakhulu ukugezwa Sindlondlo. Ukugezela umuntu kubaluleke kakhulu. Into ehlupha abantu abaningi kulesi khathi samanje, isimo sokugeza. Ngike ngichaze, ngake ngachaza, ngakhipha amavidiyo, kodwa-ke abantu abalaleli. Ngizoke phinde ngichaze futhi, ngithi ukujula-ke namhlanje. Bafowethu, umuntu oseshiyile emhlabeni uyagezelwa and umuntu umiswa ngembuzi. Ngidinga noma umuphi umuntu. Nasekuthiwa akekho emhlabeni semiswa ngembuzi. Ngisho i-newborn esanda kuzalwa imiswa ngembuzi. Setshenziswa imbuzi emhlophe-ke lapho. Imbuzi emnyama isetshenziswa nakugezwa noma kuhlanjululwa igceke. Angithi ngoba umuntu naseshonile kuzongcwatshwa kwenza imisebenzi kugezwe. Bese nasekugeziwe wonke ilunga lomndeni seligezile, kuzomele nekhaya nalo lihlanjululwe. Ilapho-ke imbuzi emnyama ingena khona. Nje ayisetshenziswa. Yebo, ungayovala amaqala kuphi kodwa akusiyo ukugezela ekhaya. Cha, eyokugeza ikhaya. Angithi isusa lobu mnyama, isusa leli thunzi leli, lo moya wokufa uzoqeda abanye la ekhaya. Yavalwa-ke le nto le, ikhishwe ngembuzi emnyama. Ingakho igceke ligezwa ngembuzi emnyama. Bakwethu, umuntu-ke nasegeza-ke setshenziswa imbuzi emhlophe noma inamabala abamnyamana aba-brownish. Kuyahluka-ke ngoba nazo le mbuzi angithi ayifani. Kodwa umuntu wesimame umiswa ngembuzi yesimame. Oyindoda umiswa ngembuzi yendoda. Nabantwana ngokunjalo. Ngisho ne-newborn umntwana osanda ukuzalwa-ke bese ashiya emhlabeni. Kunjalo-ke mhlambe asithi-ke ubulili awubazi noma-ke ngoba esikhathini esiningi kodwa-ke nabo ama-newborn amiswa-ke ngazo iy'mbuzi lezi ezinjalo. Bese abantu abadala, omama nobaba, abanikazi bey'gceke, nabegezelwa la bantu laba, thina singumndeni singasebenzisa imbuzi enkulu, kodwa nakuwumama agezela ubaba kusetshenziswa imbuzi encane, inkonyane. Angithi kusetshenziswa imbuzi encane. Phinde futhi kube ubaba agezela umama, kusetshenziswa yona eyomama imbuzi yomfazi, kodwa encane. Angithi ngoba yena usemdala phela, umkhokha lo uyavalwa. Ingako kugezwa ngoba kusuke kuvalwe umkhokha ukuthi le nto ingaphinde ibuye ayizosiqeda. Ingako kubalulekile ukugeza bakwethu. And ngizoke futhi ngikuchaze futhi lokhu nikucondisise namhlanje. Imithi yokugeza mintathu: indoda, umfazi, umuntu ongashadile nengane. Zine, mane amakhambi okugeza, mane. Uma uyindoda ungasekho emhlabeni noma ushonelwe ufuna ukuyogeza isimo sendoda, kusetshenziswa umlahlabantu. Loko-ke thina ngesintu sithi umlahlangozi. Yile khambi leli esilanda ngalo imimoya, kodwa akusilona elokulanda umoya. Elokulanda umoya, owemoya wendoda. Phinde indoda-ke le angithi kuze kumfazi manje. Umfazi oshadiwe ulandwa ngesihlahla ekuthiwa umganiselwa. Uyaganiswa ngoba usuke eseyenze njani? Usuke eseshadile, umganiselwa. Ngiyaphinda ngiyakuqhaza futhi lokhu, sengikuqhaza okwesibili. Cha, nilalele impela. Ongashadile oyintombi nje noma besemendweni noma bekipita noma bekwenza njani, ulandwa ngomthole, uMaZulu aze ayithole. Ngisho noma kuthiwa kuyolanda umoya wakhe kuphi thizeni kule ndawo le ashonele kuyona, kulandwa ngomthole.
Akusuke ukuthi bonke balandwa ngumlahlankosi, cha, nibuye nishiye lapho bese imimoya kuthiwa aniyilandanga, kuthiwa umoya womuntu aniwulandanga, kanti nisebenzisa amakhambi alo. Bese ingane ngisho ngayingakanani kusathiwa loyo muntu loyo ingane, kusetshenziswa umnono. Umnono ikhambi ley'ngane. Cha, anginandaba vele noma ningangizonda, baningi abelaphi abangibukile, ngiyazi vele niyangizonda, anginandaba kodwa iqiniso liyafuneka. Le mithi ayihambi yodwa, yebo, uma niyomlanda noma niyolanda umoya, ungahamba uwodwa exolo lakhona, exolo. Hhayi lokhu okuthengayo, cha, kuyakhiwa kuhanjwe kuyolanda umuntu, abese kusetshenziswe kuyolahlwa-ke. Nase kulahlwa, kulahlwa naye loyo muntu loyo, imbewu yakhe, angithi. Nase niyomnqwaba noma niyomlalisa, nimlalisa nembewu yakhe, kungena imbewu yakhe alandele-ke yena, bese-ke umoya uthole ukuphumula-ke kanjalo. Bese niphinde futhi nimgezele ngalo lelo khambi, kodwa awahambi wodwa, ningizwe kahle, awahambi wodwa. Njengoba ngibalile ukuthi kufuneka umlahlankosi, kufuneka umlahlankosi, kodwa-ke kunemithi thizeni ehlanganiswayo nayo lento. Lento is the main, is the main character. Ngokuthini? Ngokuthi iyona edonsa umoya. Bese kuba namakhambi thizeni ayilekelelayo ukuthi okay-ke manje umoya awuhlambuluke. Bese-ke umuntu uyagezeka, kusetshenziswa isilwane sasosho-ke nanamhlanje, imbuzi. Kodwa-ke amagceke awafani. Le koXhosa le basebenzisa izimvu, KwaZulu kuhlatshwa noma iy'nkomo, kubalulekile igazi nenyongo. Igazi nenyongo naloko okuphuma emswaneni. Ikona okubalulekile esilwaneni-ke lona kuthiwa siyahlaba and kuhlaba ilunga lomndeni, akuhlabi umuntu wangaphandle, cha, kuhlaba ilunga lomndeni ngoba lelo cala nalingalungisiwe kahle lizoza ngomuntu wangaphandle. Ngesikhathi nenza njani? Nihlatshelwa umuntu wangaphandle. So-ke thina siyahamba-ke siyayilahla-ke le zinto, siyayilahla, silahle amasiko, silahle imvelo, bese kusasa sibuye siyaxakeka kuba mnyama ey'ndleleni zethu. Sithi qha siloyiwe, hheyi, izinto ay'hlangana amadlozi asiflathele, kanti cha, ithina esingayenzi izinto ngendlela eqondile. Bakwethu ngizokusho lokhu namhlanje, umuntu uma nithandana, yibo ukuthandana kulona icala, niyathandana. Mhlambe-ke nithandana, umuntu-ke ekuhambeni kwendlela yenu afe noma aphelele endleleni, loyo muntu loyo usekuwena, ushonazi ukuthi uthandana nawe, umoya wakho uzobuya kuwena. Ngisho ungangayi kibo ngoba phela kwamanye amakhaya angithi anishadiwe anisiyilutho, abafuni ukuy'ngena nje indaba yenu. Wena-ke kumele uphakame uyogezwa, ususe lelo thunzi noma ususe loyo moya loyo kuwe, ngoba lo moya uyabuya uvalele iy'nto zakho. Le nto ifana nani? Ifana nengane eshoniwe yangalaliswa kahle. Yona ingane ayazi ukuthi hheyi, mina angisekho emhlabeni, iyaphila yenze njani? Hambe iyodlala nezinye iy'ngane, zona lezi zakibo. Mhlampe wena unengane, shonile enye ingane, le ngane yangalaliswa kahle izobuya izodlala nobhuti wayo, bese ubhuti wayo abe ney'nkinga, esikolweni akasaboni kahle, hheyi, ey'ncwadini akasaphumeleli, hheyi, sekumnyama, kanti qha inkinga isuka le muva. Thina belaphi namhlanje ngiqokhuma nathi-ke belaphi, asingathi umuntu uma akafika esigodlweni inkinga ivele bese-ke usudila nawe ahead of kuqala. Cala ufune umkhokha wayo ukuthi le nto isukaphi kuze kuzoba nje kusukaphi, abese kuyalungiswa-ke lokho ukuze umuntu kuzolunga, ngoba thina esikwenzayo kwe-temporary ukuthi hhayi cha, siyakulalisa, lala baba, hheyi, kuyakhanya, kuyakhanya, ekuhambeni kwesikhathi ibuye le nto ihlukumeze umuntu futhi ngoba asenzi izinto ngendlela eqondile. Asibe nabantu bangeqiniso, asenzeni izinto ngokweqiniso, asithi nasingabelaphi silaphe noma sisize abantu ngokweqiniso bakwethu. Ngizophinde futhi ngisho le nto, musani ukuthi nami bengijola bese niyalala nabantu. Bakwethu la ngaphandle kunzima, kunzima, anginaso isimo ngibhekane naso kodwa into ezolunga amathunga asangiphethe. Sikhona isimo sokuthi uthandane nomuntu, umuntu ungamazi, vele umuntu awumazi, angithi. Umuntu uhambe echitha izisu, umuntu wami nje
uhamba athatha amathunzi, akugeziwe, akulungisiwe ekhaya, usumjulile bhunqu. Zonke le y'nkinga seziwela kuwena. Sana ngikutshele-ke wendoda, umuntu ochitha izisu ngisho kunganjani, wena-ke wasulala naye, le y'nkinga nawe ziyakumbatha. La mathunzi lawa nawe ayakungena. Yize ningashadile ningayenzanga lutho, kodwa-ke ngenxa yesimo sakhe. Angithi sexual intercourse is the transition or the exchange of spirits, certain spirits. Angithi lalwana ngemimoya. Nisuke nishintshana umoya, nisuke nishintshana i-energy, okwakhe kuza kuwena nakuwe ngokunjalo. So-ke yinto ehamba isigxilaza le, bese iphinde isivalele ey'ndleleni. Uthole ukuthi hhayi cha, ekhaya sigeziwe, hhayi konke kuhamba kahle, kodwa manje sekuyaphela. Buze-ke mina mfokamkhulu ngithi kwasukaphi, kwawonakalaphi? Bese usuyavela, hawu ngathola enye intombi, kwasha kwacima, kwasha kwacima. Kanti cha, inkinga isuke lapho. Angithi uma usuthola umuntu ohamba naye enyangeni, cha, zamani ukuthi niyihlambulule. Kubalulekile ukuba spiritually clean ukuze nabakini bazofika kahle kuwena, ukuze nawe izinto zakho zizokhanya kahle njengomuntu, iy'nhlanhla zakho y'vuleke ubone ukuthi wenzani empilweni. Yiloko-ke bafowethu bengithanda nje ukukushera namhlanje. Lokhu kuyinyanga yezizukulwane encounters. Yiloku nje kuncane engithi nakufikile kumina nabadala bangibonisile ngakho bese ngifike ngikuqophele nawe ulwazi thizeni. So-ke asithi siyisizwe sizameni ukuyenza izinto ngendlela, ngoba lokhu kuyenza ukuthi sispine in circles. Awazi ukuthi umuntu uyaphi, awusazi ikusasa lakho likuphi manje. Uthi uyenza into kuyavaleka, uthi uyenza into kuyavaleka, uthi ufuna umsebenzi kuyavaleka, uyawuthola umsebenzi uphelele emoyeni. Nje kuba mnyama, kuba ney'chitho ngenxa yale mimoya. Ngiphinde futhi niyiqaphele le nto ethi amathunzi. Ithunzi umoya ohleli kumuntu. Ithunzi liza natural, liphinde likhambe. Kodwa-ke into esizoyixoxa ngelinye ilanga lelo. Nje bengithanda ukukushiya namhlanje yiloko bafowethu, ningathintana nathi kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana. Thokozile Mayeni Nguni. Nginithanda nonke, angikhethi bala ledlozi. Niphile nibusiseke lapho nikhona. Nazi-ke ukuthi ngaphandle kwamasiko thina asikho. Thokozani, sibonge. Unendlebe uyangithi.